Ngane yakwethu, athi ngenze le vidiyo khona kusasekuseni ngoba isikhathi ngeke ngisithole namhlanje usuku lami lithe ukuba lude. Ithi ingane yakwethu besingekho isidingo sale vidiyo engiyenzile. So ukuthi ngithi mina mayethi u-S_K umsebenzi wakhe, cha-ke uyabonga ukuthi kufakwe inhlabathi. Yena ikwelekwele liqoshwe ubusuku nemini. Kuyikwelekwele yilo muntu ofake inhlabathi epharishini lakhe. Yikuphi oku-wrong lapho mayethi umuntu akafuni ngomsebenzi wakhe? Uma nginiqwashisa mina ukuthi angilutho as ningi-follow-a, ningayenzi umculo into mayethi akayithandi. Kanti yini esihleli siyikhuza ku-Real Mhlaziya? If umculo esephumele obala athi angithandi ngokuthi nenza ukuthi egameni lami, wena uqhubeka ngaliphi? Phela bafowethu ayikho into mina engibanga noMthandeni, mina ngumlandeli. Futhi mina angiwazi uNgxe kaMthandeni. In fact, alekho i-artist engazi uNgxe walo. So if sihumusha inkulumo eshiwo yena, yini into e-wrong la? Ekugcineni phela bafowethu ungakwenza okwenzayo, uyoyijezela wedwa. Phela nabo abaculi banamasende, uyoyijezela wedwa. Mina ngubaba ey'nganeni zami. Ukuthi mina ngiye ngibone ku-TikTok, abantu abaningi mina abangazi, kodwa bay'tshela bayangazi. Batshela bayangazi personally, kanti abangazi. Mina u-TikTok angaze ngiwu-download-ele ngelinye ilanga ukuthi uyongakhela izitha. Mina ifoni angaze ngiyithengele ukuthi uyongakhela izitha. Umnini womsebenzi mayethi angithandi, wena uzomphoqa ukuthi athande? Abanye benu lokhu abakwenzayo ngikuthanda, wena uzophoqa ukuthi ukuthande? Eqinisweni ngoba phela bathi bona basafuna ukuqhathaniswa. Yini le edala ukuthi nibaqhathanise uma nibathanda ngempela? Yini singaqhathanisi imindeni yethu? Kuyenzekani uphakelwe kini iklabishi, uma likukhiphe ngesisu bese uyosho kamakhelwane ukuthi mina ekhaya uma wami nombaba wami ungiphahela iklabishi la ngikhipha ngesisu. Uyalidla ngisho uthule ngoba elakini. Yini-ke emculweni iqhawe lakho uma likuculele lokhu elikuculele khona ungangeni ku-Spotify naku-YouTube uyilalele uvale umlomo? Yini ekwenza ukuthi ugijime ku-social media uzoxela? Usuqedile yini ukulalela? Phela bafowethu lokhu uthi singabalandeli kungasenzi isizondo abantu esingaxabene nabo. Mina nje angeke ngizonde umuntu engaxabene naye. Nginabo abantu engibazondayo kwi-private life yami abangona, kodwa nje anginaso isizathu sokuqhamuka ngizozonda abaculi mina. Angiyena mina umculo, ngumlandeli mina. So ngeke ukuthi mina ngingakhulumi into eshiwo uMthandeni. Phela futhi ney'ngoma zakhe ngiyayidlala mina. Ukusuka nje le emuva komthwalo womona, kunengoma yakhe engiyithanda ethi ngiyasinda umthwalo womona, kube le ngoma ethi Xenophobia. Kube i-festive season album yakhe ethi niyayibona izitha enginazo lo mculo lona usuyonakala. Kube yiletha Makhotha ngqo. I think kunengoma lapha ethi inhlali bathatha, ungabulala ubaba phambi kwami ngimbhekile. Uphinde kule album kulezi ngoma akayikhiphe ezokugcina ezo-6, kunengoma engiyithandayo lethu Umhobholo, Nikade mfana mncane wasemdletsheni, Nilibele ukunakana nami. So mina bafowethu ekuzondeni abaculi ningangifaki khona, especially nje abafana noMthandeni, hhayi. Mhlampe abanye ngabaphendula ngendlela engibaphendula ngakhona cause nabo basuke bebhiheve ngendlela engekho right. But into eyenza ukuthi ugcine usufaka uMthandeni kwesinye isikhathi, abalandeli bakho uthi uy'khulumela ngenye into bevele bezokufakela uMthandeni. Uthi umuntu mase uzama futhi ukumdiscipline bese ecasha ngokuthi hey, ubani okhuluma kabi ngeqhala ngami? No, wena okhuluma ngenye into ozofaka iqhawe lakho. Siyabonga ngani zakwethu. Sanibona eMsinga, ngizonibona namhlanje. Thank you.